Luya ngokushuba enkundleni zokuxhumana udaba lwethisha obonakale eshutha izingane zidla laphana ke kanti ke kwavela eyodwa engadli. Sawubona kuphina kuphi la kunya khona lomusa njengamanje kubingelela yena Mathanda Xosi intombi zomqhamela amehla abanye zibaqhamela imali fazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotho wenza ukulungele upress i-subscribe button lela ngezansi then bese upressa ke ulike bese uyilinda ividiyo ziphele bese kuyima ukhomenta ngokuyikhona okubonile. Luya ngokushuba udaba lukathisha obeshutha izingane laphana ke njengoba kubonakala ngazi ukuthi bekune fundraising kanti ke kwavela ingane eyodwa ebingakwazanga ukuthi ikhishelwe imali ekhaya noma ke eyinikezwe imali ekhaya. Kodwa ke kwase kuba ukuthi abantu bayathinteka kakhulu ukuthi how why uveza ingane ingenakho ukudla ezinye zidla zonke. Ingane ke ibonakala ishawa amahloni laphana njengoba ubona emcibisholweni laphana esithombeni lesemcibisholweni ize yabheka phansi. Kanti ke abazali izolobe beyobhikisha esikoleni kwasabalala indaba zokuthi uthisha ngathi usamisiwe until further notice mangabe ke ukuthi kukanjeni. Kanti ke abantu abaningi enkundleni zokuxhumana udaba abalithathile balibeka eThekwini njengoba ke bedina ukuthi how uthisha njengoba ke besebonile ukuthi okay bonke othisha bonke abazali ba fundraisile bakwazi ukuthi benikeze izingane imali zikwazi ukuthi zithola uphaya naleyo juice kungani yena ebesethatha isinqumo sokuthi ayishuthele nengane ayishuthile. Cha, abantu abaningi bakhala nangokudedinga ubentsha ekuyiyona esizala kakhulu ukuthi cha intsha engazi ukuthi isizala kakhulu kanti ke ayikwazi nokunakekela izingane. Ngaphandle kokumoshela isikhathi umntana sekhaya ngizofisa ukuthi ngifake kulama video ke abantu ebebephawula ekuyibona abafike nembono eyahlukahlukene ebese ngizwa uvula lakho ngasekugcineni ukuthi kahle kahle ngempela lento mase siyibuka ngelinye iside i-right yini noma ke i-wrong. Kodwa ke okwamanje ake sibuke iside lathisha njengoba ke bekusabukwa lona ukuthi ngempela yini besumhlula ukuthi asale senikeza lengane eyodwa leyo madlana leyo yokuthi ikwazi ukuthi nayo ithole lophaya nejuice noma ke ayinikeze uphaya nejuice since ebonile ukuthi ayikwazanga ukuthi ikuthole lokho kudla. Na ama-video abantu ekuyibona abanyusa udaba noma ke abakhalaza ngodaba emva kwalokho sobe seke sesilidingida udaba mina nawe siza ukuthi ngempela ubani ngempela ebekufanele alungise lolu daba. So uteacher ubone isidingo sokuthi a-embarrass umntana omncane eklasini just because their parents couldn't afford 50 rand for juice and pie. As a teacher, as a mother, kuthini kuwena uthatha video yengane? Couldn't you exclude that child umfihle from that video you were taking? Maybe you were taking that video to show the parents proof ukuthi asidlanga imali na abantwana beni bayamudla 50 rand when we pay juice, as we had said that it is for that purpose. Why did you have to show that one child? Why did you have to show that poor baby's face? Already ingane inamahloni inhliziyo iphukile because every fucking other child in the class is eating except him. No, ma'am, you decided to take it further, steps further, and show his face for what? Kukusize ngani lokho dali? Ngicela futhi nale genga. Yeah, this is why if you can't afford kids, you must not make them. Angikhulumi nani khona manje. Ngizoza kunina. Ngikhuluma ngekheshi ukuthi ingane was embarrassed unprovoked. For what? Views? Clout? What? I made a video last year saying, I will drop kick any teacher that puts my child on the internet. I don't care if my child was being celebrated for whatever accolades, but the minute you start putting my child on the internet without my freaking permission, it's game. It's game. It's free game. Angifune ukubuza mibuzo ngizofika nje mina ngokupetule. Because what the hell is this? She's a baby. So as teachers, you couldn't contribute 5 rand each ukuthi umntana adle naye afane ezinye ingane. If it was a bunch of children in that class that didn't afford, I would understand. Mezokuhlula vele, mengeke ibe ngangawe. But one child? You guys couldn't contribute for one? Shame on you. Khona abazali balamntana khange bayikhuphe imali yothengela umntana ipayi nejuice. Into enzima wena as utishara ungayicingi wena ba ungumzali. Wena ungayicingi ba ungumzali at least into enzima ukuthengela umntana ipayi nejuice. Bonke abanye abantwana bathengele ukushothi umntwana oyi1. Wena umuntu omdala ucinga appropriate leyo ba uthathe ivideo and then uthi bazali you. Hayibo guys. Nibonile le video le. Why omunye umntwana angahle?
I'm sure this incident yenzeke Eastern Cape, net is just that good. I can't prove it. Sicela utishere, i-principal, i-Minister of Basic Education, including the SGB, beze bazosichazela ukuthi why should omunye umntwana angadli? Akuthethwa xa kutyiwayo, kuyatyiwa. Naba ke bazali bayatya kodwa ngaphandle noxakana uke utye vula ipayi yakho utye noxakana. Nansi pain bazali bam and ke andikwazi ukwenza ngakumbi. Wonke umntwana eklasini uyatya andikwazi ukwenza ngakumbi. Make yonke into yalapha eklasini uyikhutshelwe nini. Namhlanje ndikhuphele umntana umzali wakhe angakhange